Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usexolisile ungqongqoshe okhwele wadilika kungizwe Mchunu wambiza ngomnqolo ogombelejeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphinda kuphi la nibona khona le video. Mangiqala usijonele likhasi wamwelekele igama lami usibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu nemisebenzi yomphakathi esifundazweni uNtuthuko Mbongiseni eJomosbi usexolisile ngevideo ayiposte izolo enkundleni yakhe ya Facebook. Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu nemisebenzi yomphakathi esifundazweni uNtuthuko Mbongiseni Jomosbi usexolisile ngevideo yakhe sesabalele esikhuleni zokuxhumana yayifake ekhasini leka Facebook lapho abecela khona ungizwe Mchunu estikini waphinde wambeza nangomnqolo ogombelejeni. Usibiya uyavuma iphutha lakhe njengoba ethi ukubizwa ungizwe Mchunu ngowesifazane kube iphutha kanye necala. Ucela intethele uthe ivideo lesesabalele esikhuleni zokuxhumana uyiqophe esesimeni sokucasuka uyavuma ukuthi kube iphutha kakhulu ukuthi agcine aphendule ngalendlela aphendulwe ngayo. Uthe njengomuntu osebenzela umphakathi akufanele eziphathe ngalendlela agcine eseziphatha ngayo. Ube sethembisa ukuthi ke uzokwenza okungcono aphinde aqhubeke nokusebenza ngokuzimisela abe umuntu oqotho emphakathini. Abantu bashayile ehlombe isenzo sika ngqongqoshe. Bafethu ke mina njengendathela YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphawula kwakho khona lapha kwi comment section ngalolu daba.